Mina ngoba uyabona ukuthi ngidla umkakho and ngiyakutshela ngithi ngeke ngimyeke umnandi. Ngithe ngisikhathi ulingifonela ngakunika yena isendo sami ngikhulume naso, hhayi wena mina ayikho engizoyikhuluma nawe mina. Uphelile induku lo muntu. Mina ngabona intombi ngashela intombi yangiqoma. Uma nje uzongitshela ukuthi uhlukane nomkakho, uma ehlula umkakho ngoba amasende lawa ngiyawabhenka, uyabona, ungawaniki abafana wena usubuza usuzofonela nabani. Hey, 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 hey. Uyayibona leyo nto leyo? Angikaze ngiphelelwe indoda kanje. Ah, manje ukuthi usinikile sendoda wena. Ungaba khona futhi uyaqala ukudelelwa kanje. Ah. Usho ukuthi umkakho uma ephepha akasideleli. Hayi mfowethu, hayi angikaze ngayisho kanje. Wena uyahamba. No. No, angikaze mfowethu. Oh. Mhlambe ngiyagcina. Eh. Mhlambe ngiyagcina ukwedelelwa insizwa kanje. Angazi, mhlambe uyaqala, mhlambe angazi. Ngizozwa ngawo. Hayi mfowethu uyedelela. Ya. Futhi ke Oh, ngikhuluma iqiniso. Hayi uyeyisa mfowethu. Oh. Hayi uyeyisa mfowethu. Eh. Hayi mfowethu uyeyisa. Okay, hayi cha mfowethu mnandi mnandi. Hayi mfowethu ngiyabonga. Ngiyabonga mfowethu. Kulungile mfowethu. Kodwa abafana nawe mfowethu. Hamba phe kwakho. Njani? Mina ngeke ngingcolise izandla zami ngizokuthumelela abantu abangifusek. Oh. Fusek. Ngizongitshela vele sikhuluma ngithi ufuna ukukhuluma nami wena. Fusek. Hawu. Yazi mfowethu ukuthi njalo nami mangashintsha ngeke ungimele. Shintsha. Ngishintshe. Ya msunwa nje. Uzongimela yini? Fuck off. Okay, awuzisho-ke wena mina ngiyichazile wena ubani-ke? Nginduna yakho. Induna yami. Ah. Okay, good night. Yeah. It's all right, good night ke. Wazini ngesilungu wena? Fundile. Hayi ngifundile. Yimi engifundile. Ngithi bye bye ke ngesiZulu. Ukuthi nabafazi abafazi bayiziphukuphuku baqoma izinto ezingafundile sikhona sifundile. Hawu phela amasende awafundi akufundelwa ukubhebha isibomvu. Hayi bo mfowethu umsungidelele. Hayi ngiyakutshela ngempela. Hayi ngakubhebha mina wena. Ukubhebha nje umuntu akuyelwa nje esikoleni. Hey, hey, yabona mfowethu. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Oh, ubongani ukuthi ubonga ukuthi ngikubhebhela umkakho. Ngiyabonga mfowethu, yazi. Ubonga ukuthi ngikubhebhela umkakho. Ngiyabonga mfowethu. Ngithi ubonga ukuthi ngikubhebhela umkakho. Yebo mfowethu. Okay. Ah. Manje umtshela ukuthi ngithe ngasaphinde ngibhebhise nomtshela aqhubeke ngibhebhise. Angazi mfowethu ngiyabonga kodwa. All right, nami ngiyabonga. Ubongani? Ngibonga ukuthi umkakho umnandi nawe uthi uyabonga ukuthi ubhebhela umkakho. Umfowethu usukhuluma kanje. Awu kumele ngithini? Akhiphe inkomo zikababa ngilobola lo mfana. Oh. Hayi mina ngikhiphe lutho nje ngiyadla nje. Hayi. Ngiyabonga. Ngeke futhi ngize ngikhiphe lutho. Ukhona wena. Oh. Hayi bhuti ngiyabonga. Okay, nami ngiyabonga. Ya, hayi ngiyabonga mntama. All right. Kuhlakanipha kuyophela kodwa. Hayi kunjalo kuhlala khona. Kophuma nhlavane ezinye ziyofekelwa mfowethu. Yini? Ngiyakutshela. Oh. Fusekwe na. Kunjalo. Fusekwe na fusekwe. Usekulakho. Eyi. Hayi ngiyabonga mfowethu. All right. Ulale kahle. Ndosomnandi. Ngiyacela ungamenzi lutho umkami, kusasa ngizomsebenzisa. Hayi, uphelile induku loyo. Uphelile induku? Eh. Hawu, ngixhumana ngabaka bani, ushaya umfazi. Hayi, umfazi ushawa ngani? Hayi mfuthu. Ngiyinsizwa. Kungcono. Hayi impela mfuthu. Ngcono ke mfowethu ngoba sakhelene. Wangibona nje, uyalibona ikhonta amalimile. Eh. Ngingangalo kuya phezulu. Oh. Eh. Hayi umfuthu mina ngilapha nje. Sho mkhulu. Ngiyahlala emva kwakho. Ngilapho nje ngila ezakheni mfowethu. Ezakheni emnembeni. Eh, eduze kwakho. Eduze kwakho mfowethu. Oh. Sorry. Yebo. Umakhelwane wami. Kakhulu. Oh. Zwana nje isilimo samemeza abantu ebusuku. Swana village. Oh. Uye Swaneville. Eh? Uye Swaneville. Ha. Hayi sodibana. Okay, boss. Umakhelwane wami futhi sosolve. Oh. Eh. Hayi, kulungile boss. Angiyazi ukuthi insizwa lapha esikhothe. Mina ngesikhothe nje insizwa. Lo mfazi ukutshele konke. Angiyazi insizwa lapha esikhothe. Oh. Eh. Okay. Yeah. Hayi ngiyajabula boss. Yeah, lungile mfowethu. All right. Ulale kahle mfowethu. Yawa. Uthi nami ukuthi ngenzeni? Eh? Uyihlama wena msunganyoko. Fusek. Yawa uthulale kahle. Fusek. Hlama. Izweni. Fusek. Wey'ngane zakwethu, sixolise nge-language ethe-ke ukuqina qina. Wey'ngane zakwethu, ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngale clip, ngoba abantu abaningi sebephawulile ey'nkundleni zokuxhumana, abanye bagxeka-ke lo mlisa, abanye-ke ba-blame lo omunye. Wey'ngane zakwethu, asihlangane lapha kwi-comment section, ungakhohlwa ukucindezela u-subscribe.